inhliziyo yami ibhlungu nje yazi. Sanibonani bafazi egroupini angithulanga bandla yazi angithulanga. Sengidistejwe yilento yaka Ilano ukuthi uhambile lapha kule yandlu. Ayi bamrobhile bafazi angeke. Sengivote kangaka. Phela beyisebenza intombazane iba yenza ama makeup, ibafaka ama wigi, ibaphekela kanti lo bhuti wena ufunani? Yini nje into akayifunayo? Hayi mina ngibona ngathi bamrobhile angikho right sheme emoyeni. So lokho umoya wami waphuka Sunday. Angikhonanga nokuvuka. The way inhliziyo yami ibhlungu ngakhona. Mara ke okwamanje bafazi sizovotela uDidi no King Wanda. Angazi nina nicabangani. uDidi no King Wanda bayangistressa yazi.